Lilokhu liyikhethe njalo inkosi enkulu uBombela isitimela samaMpondo phakathi amanye. Ngelinye ilanga siyochaza ukuthi lo Bombela isitimela samaMpondo uvelaphi, njengoba kade sichaza ngabaprofethi abaningi basemampondweni ababulewe ngabelungu ngenxa yokubangwa kwenkolo ukuthi laba baprofethi basemampondweni babephaphamisa abantu bebabuyisela kumthetho kaNkulunkulu, kanti abelungu ababethunyiwe babefuna ukuthatha abantu bebafake emthethweni kaQueen no King George no King Edward ngaphansi kwenkolo yaseRome nase-Italy. iRome phela ne-Italy iyona eyahlakaza lesi sizwe sabantu abamnyama ngesikhathi besakwa-Israyeli phezulu. Ngesikhathi iRome ikade ithumbe abantu abamnyama bakhona kwa-Israyeli, yabashaya yabahlakaza lonke izwe babaleka. Abanye bahamba baze bafika phesheya kwey'lwandle laba ekuthiwa ngama-Negroes. Siyakuchaza lokho ey'qephini ezedlule, siyakhumbuzana nje ngoba uyahamba umkhumbi uya phambili, bazosala abasalayo. Kuze kube manje uJohn Willem Collins usethukile ngokubona isizwe azi ukuthi kwaqedwa ngaso kwa-Israyeli, kanti sikhona siyaphila, akuyona inganekwane. uJohn Willem Collins wayefisa kakhulu ukubhala izincwadi ebhalela uQueen ukuthi ngisitholile isizwe sikaNkulunkulu okukhulunywa ngaso eBhayibhelini. Kodwa iqembu labelungu ayehamba nalo lalihlale limthusa ngaso sonke isikhathi lithi, thula wena, uzemele ubuyele ekhaya ngoba umsebenzi usukuhlulile, size lapha kuzodusa laba bantu, wena uzokhuluma udodi. Laba belungu base befundise abantu abaningi lensumansumane yabo, ikakhulukazi bona abantu baphesheya kothukela eThekwini. Ilapho okwakuzinze khona yonke lemfundiso kuze kuyoshaya koMaritzburg. Ubheke emumva le emampondweni, bonke abantu base behlanyiswa ile mfundiso nenkololoze yalaba belungu. Base belahle konke nemfuyo yabo kanye nomhlaba wawo wawusuthathiwe. Sebetsheliwe ukuthi baphucuzekile manje, bayafunda bayasonta, sebengamazemtiti. Kodwa bebebulawa indlala, konke lokhu ababekulahlile abelungu bakuxosha konke. Njengoba kunjalo kwaba ngokwabo, bona basala neBhayibheli. Ukuze kube manje leso sizukulwane salabo bantu ababekhohlisiwe sanda kakhulu, sisekhona namhlanje. Kodwa uJohn Willem Collins owayesebabonile abantu abamnyama ukuthi babantu abahamba ngendlela kaNkulunkulu, ngendlela yeqiniso. Kodwa yena Ucetshwayo ngapha usezinkingeni ezinkulu ngoba uhlala ehlathini manje afihlwe kulo. Nguyena uMasiphula kaMamba lona ubebambe iqhaza elikhulu okhulume nomphezeni kaGala kaNodade wakwabiyela ukuthi akaqikelele ukuthi isilo sifihliwe kahle ehlathini elijulile, ingabi khona noyedwa owazi le ndaba. Nebala umphezeni lona wasifihla isilo kulelo hlathi, akaze atshela noyedwa umuntu. Wayelokhu nje esihambisela ukudla isilo ehlathini, ethi nje ndabezitha nakho ukudla, dlana mntanenkosi. Sahlala lapho isilo Ucetshwayo singaziwa ukuthi sikuphi, kodwa ngoba impukane ezihlaza ziyohlala zikhona, kanti nazo izindaba lezi kazihlali phansi zisaba amazolo. Kukhona ababemsola umphezeni uma bembona ehlala ngokunyamalala ukuthi usuke ekuphi, base besola ukuthi unolwazi ukuthi isilo sicashe kuphi lapho esicashe khona. Phela umphezeni lona owayezalwa nguGala wakhona kwabiyela, uGala kaNodade lona wayenesibindi esikhulu ngoba phela emabuthweni akwaZulu ayazalana onke futhi azala amaqhawe, ngoba sike sakhuluma ey'ndabeni ezedlule nangoSotobe noBiya noSikhobobo esazoke sikhulume nangabo. Amaqhawe lawa kwaSibiya onke amaqhawe ayazalana. Naye umphezeni lona uyise kwakuuye uGala waba iqhawe elikhulu ngesikhathi senkosi uShaka. Ngesikhathi inkosi uShaka izilise abantu isikhathi eside kukade kukhothame indlovukazi uNandi.
Bonke babesaba, ngisho izinduna ezinkulu zikashaka zazisaba ukutshela iSilo ukuthi sekwenele ndaba ezitha. Kodwa uGala kaNodadelo nawo uyena owaba yiqhawe ngoba wakwazi ukusiqonda ngqo iSilo. Wasitshela wathi indaba ezitha uma abantu bakho befa bebulawa indlala, uma singahlaselwa isizwe sinjena silambile, uyoba yini, uyobusa bani? Wathi hlanza ngedela ndaba ezitha, indlovukazi sidlulile ikwelamathongo. UShaka lapho wathi gubhubhu, wavuleka amehlo wathi hawu, waze wangisiza Gala kaNodade. Wabe esemxoshisa ngezinkomo wathi umuntu onobuhlakani nesibindi esinjengesakho ufanele ukuba axoshiswe ngezinkomo ezinhle kakhulu. Wahlomula kanjalo-ke uGala kaNodade njengoba esephinde wazala iqhawe elumphezeni eselisindise inkosi Ucetshwayo, ongumntwana walo ile. Umphezeni lona baye bamthola, bambamba, bamphenya ngayo yonke indlela, bemzwisa nobuhlungu ukuthi akakhiphe ukuthi iSilo sikuphi lapho esifihlwe khona. Bazama zonke izindlela zokumphenya umphezeni, kodwa akaze asho. Wayelokhu ephike njalo ukuthi angikaze ngahlangana neSilo nangelilodwa ilanga. Ehluleka lapho amangisi ukuthola iSilo Ucetshwayo ngosizo lwakhe umphezeni ngokuphika nenkani ayenayo. Siyabonga kuwo amaqhawe akwabiyela. Athi ukungathaza khathala amangisi, saze saphuma naso iSilo sesibona sekuhoxile. Kodwa iSilo umpande eyisasithukuthele kakhulu ngoba sasibona ukuthi sephule umthetho waso namabhunu namangisi ukuba sidayise ngegazi laso. Hayi ngoba iSilo umpande sasiyimisele ngokwenza konke lokhu, sasithunjiwe. Hayi futhi ukuba ngoba sasesiminyanya kangaka uCetshwayo, kodwa ukuthi sasibona ukwephula izivumelwano zazo namangisi kanye namabhunu kuba ngase kufake isizwe sakwaZulu engozini. Ekuphumeni kwaso iSilo Ucetshwayo sakwazi ukuthi siphile ngoba amangisi ayesehoxile mbijana. Umpande wayengeneme kakhulu ngalokho okwenziwa uCetshwayo ukuthi ubulale nentandokazi yakhe uMbuyazwe. Usezokhetha enye indodana yakhe ayithandayo futhi ukuba kube yiyo ezohlala esihlalweni sakhe ngoba akasamfuni uCetshwayo lona. Lapho afikelwa khona uthando lukaMthonga ozalwa uNomantshali wakwaNtubula. Lolu thando luqhamuka ngenxa yokuthi uNomantshali lona wayengumakoti waso iSilo umpande omncane esinakekela, ngoba phela amakhosikazi aso iSilo ayesekhulile kakhulu, naso iSilo sasesiwumdodovu ekhehla. Kanti naye uNomantshali sokhumbula ukuthi yiso futhi lesasizwe sakwaNtuli esinogazi lapha kwaZulu ekwasolakala ukuthi lwafika ngaye uMvukankobe uSompisi phela owayiphekela inkosi usenza ngakhona. Abagcine besola ukuthi sengathi uSompisi wayenentando ayifaka ebhodweni lenkosi usenza ngakhona, eyaze yaqoka ukuthi kube indodakazi yayo ezogana inkosi usenza ngakhona. Ekuyiganeni kwayo inkosi usenza ngakhona iganwa indodakazi kaSompisi uBhebhi. Yazala indodana uSigojana okwathi wafaneke ibe inkosi futhi. Lokho kwadida abaningi, lolu thando lungaka nalo luthando lubuyile futhi manje seluhaqe kakhulu inkosi umpande. Naye uNomantshali lona wayaziwa ngendaba yokuphatha izihlahla. Kuyasolakala futhi ukuthi naye uNomantshali lona wayiphethe leya ntando eyayiphethwe umkhulu wakhe uSompisi. Liyaguqa lapho ekomkhedlela, umzukulu wamafutha omkhulu uDuyintombi neNsoka phakathi ami.